Lona uNomusa Zungu oneminyaka engama-30. Uhlala kule ndlu yodaka nodadewabo kanye nezingane zakhe ezimbili. Lo mndeni odla imbuya ngothi uphila ngemali yesibonelelo sabantwana ababili. Umama wabo washona emuva kwesigameko sokudutshulwa nekukholakala ukuthi-ke sasimayelana nempi yesigodi. Lo mndeni wakwaZungu uthi impilo inzima. Ngibona kubuhlungu kakhulu ngoba ingane masesikoleni ngeke manje kuba buhlungu kakhulu. Hambe ngakheli bese isikhathi kuphele impuphu, uvaselina, yonke into manje ingane ihamba ngakhulu esikoleni. Dabuka ngisho ubhakha wesikole ungazi ukuthi nomsebenzi esawudinga kakhulu manje asiwutholi. Odadewabo baNomusa basafunda esikole. Sifuna uMzansi Afrika okwazi ukunakekela intandane nabafelokazi. Abantwana bethu bakhule bazi ukuthi kuyadliwa, bakhule bazi ukuthi bayathandwa. Iziphathimandla zendawo zithi ziyasazi isimo salomndeni. Umasipala ke wethu ukhala nje ngenkinga yemali. Sithola ukuthi ke akukho la esithola khona usizo. Ikhansela lendawo lithi lisanda kulethela lomndeni izinsiza zokwakha kepha lisahamba licela usizo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisewinen.